Sanibona sila ku M4 la khona sine cleaning campaign okwezinye zezinto esiqhubekayo nokuzenza njengomasipala weTheku njengoba sibhizi nohlelo lethu esaluthula esilibiza ukuthi i-Inner City Regeneration. Siyafisa futhi ukuthi uma ngabe senza le campaign sicele kubahlali baseThekwini ukuthi babambisane nathi ekutheni udoti bangawuchithi noma yikuphi uma belapha edolobheni. Basebenzi bethu ke bayaqhubeka usuku nosuku ukuba ingxenye yalama campaign. Le campaign ke khona sizothi ngayo siya reclaima isity yethu. Isity yethu siyazi ukuthi iclean kangakanani. Siyaqhubeka nalezi zinhlelo esingazenzi kuphela la kuCBD kodwa esizenza endaweni ezihlukahlukene. Siyafisa ke futhi ukuthatha leli thuba ukuthi sibonge kakhulu ukuzinikela kwabasebenzi bethu abakwenza usuku nosuku. Sithi ke sizo reclaima isity yethu, siyaqhubeka sigcine kuphela la kuCBD, siyaqhubeka endaweni ezihlukahlukene, siyaqhubeka futhi nemigwaqo ehlukahlukene yonke yakhe neTheku. Siyabonga kakhulu.